What up, it's your boy Airic. You already know what it is. It's Kusa Airic. Yeah, we are back again with another episode of Sessions with Airic. Today I'm with my boy, my day one, Manqonqo in the stew. Enjoy. And don't forget to subscribe. Manqonqo. Yeah, sanibona bafethu ya Manqonqo lo. Isikupsa Airic Sessions with Airic bafethu episode 3 lo yabo. So namhlanje lesiqongo uthi piano ke nje one time ungqungqungu. Bafethu futhi namhlanje ke bengiyipholele yabo. Ayingathathi ngidonsa into nami. Ngayifonela vele kanje sibuyile eJozi la eDubai yabo. So nje ngayilanda mfethu. Hayi ngashayisa. Safika e-studio. Ngafika eJury Records ngiyadlala kuJury Records. Athi mangifika kanjalo, kushuthi vele nakhona sinoboy uboy wangifundisa iproduction yabo. So iproduction ngangingazi lutho so isikupsa Airic sangifundisa ukwakha beats and something yabo and something. Njengamanje sekuyenzeka ukuthi sifike sihlale e-studio. Nami ngisuthi ukuthi qaqaqabo njenge namhlanje so sifikile athi uboyayo ashaye piano yabo but awusuliqala usulithi then ngathi ukulitha where's my cell though not done. I'm almost mase yafika uboy sezobopha le into zakhe lezi engazi ukuthi iboshwa kanjani because vele yabo uyena phela ugeneral yenzeka hungry. Nano ya. Palapile. Kami bosha lepa. Nano ya. Hungry. So, sayishaya ke beats kwa podcast kufake givele vocal yabo. So ngisiyazi ke ukuthi banike umculo ovelele. Yabo hayi. Wena ngifuna wena Sabawela wena uyithindile imizwa yami wena ntombi uyithindile imizwa yami wena uyithindile imizwa yami wena ntombi uyithindile imizwa yami wena so I come some boss here boy. Yeah, boy. So I feel to enjoy. And don't forget to subscribe. to subscribe. Subscribe. Since it's Sundays and support in your valley, so munga check la kuma description ngezansi. Ikhona ilink nani niyazi ukuthi ngamanje sicela ukucela uwona yabo. So umuntu kumele athi sazi sasha